Uzongitshela ukuthi nayizolo ubuzomekile-ke. Yazi mfethu angazi. Yazi kahle kahle mina sengikhathele angisazi kumele ngithini. Wena ngoba ngiyakubona ukuthi wena uyibeka wena phambili mina ungicabangeli ukuthi ngizozizwa kanjani. Yazi mfethu mina yazi ngendlela engiphatheke kabi ngayo ngikhathazekile mina ngawe wena nje awutshengisi lento oyenzayo. Angikuthole efonini khona lapho ngiyezwa kuthiwa ubonakele emaphakhingi kodwa uyibamba ifoni yami. Ubunazo futhi lezi hlezi uhamba nazo ngoba ayisali nalo mngani wakho hlezi uhamba nayo vele ngithi ngiyazi vele ukuthi uyena vele ohlezi kufakela amantombazane ngiyazi uyena ohlezi kufakela. Njengamanje-ke mina-ke ngikhathazekile ngiyagowisha ubusuku bonke angilele ngicabangana nawe angikhoni ukulala because angikwazi ukuthi la ukhona ukanjani usafe noma kwenzakalani ngawe. Awungicabangele nami ukuthi ngizizwa kanjani because uyazi ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngikhathazekile for wena kodwa wena awukhathazeki for mina awungikhathazekeli. Kungani vele? Akwazi wangihlukumeza shame. Yazi angisafisi ukuphila kulo mhlaba. Sengiyabona ukuthi akubalulekile ukuthi ngiphile kulo mhlaba ngoba wena vele ngithi ngithembe wena. Kodwa manje wena futhi nje awutshengisi ukuthi nje wena uyangikhathalela mina ngendlela engikhathalele ngayo. Mina ngiyayizelela mina. Kwamanje ngiyazela. Wena isikhathi sokungalala ubusuku bonke. Mina ngihlezi ngiyizelela mina. Nginesikhathi sokudlala mina. Ngiyayilalela thina. Anginankinga mina. Mina sengiyilalela. Kodwa khona engiphatha kabi ngasukhuluma abangani bami. Uyakhohlwa ukuthi vele nawe ngakwazi ngabo. Nawe ngafakelwa. Kodwa manje ngathi awazi. Nalazo zigebengu ukuthi yizo. Uyakhohlwa ukuthi nale phone oyiphathayo ngathengelwa yizo ezigebengu. Angithandi umuntu obiza ngegebengu esikanjani. Uyazi ukuthi mina nginalutho. Uyazi imali engiyithola kulabantu. Imali le wenza ngayo nje ngathi awazi manje. Wavuma manje sekuyinkinga futhi yabo. Yabona nje mina mfethu. Mina ngiyayizelela mfethu ngeke. Ngiyazela nje anginasikhathi ngiyazela. Wena uzohlala ubusuku bonke kwiwareshe ngami ngilele mina ngiyayizelela. Why vele ungangifoneli bese lokwenza lento yakho le voice note okwenza la? Hayibo. Manje wena wathi uyagcina ngaleli nesi lakho lelo osuthandana nalo ngoba usuyitholile yonke into obuyifuna. Yazi mfethu angazi ukuthi ngithini kahle unjani wena? Kwasho wena wathi usuzofocusa kumina kuphela. Njengamanje sekukhona abanye abantu abasemaceleni usaqhubeka usafuna izinto kuba ukuthi bekwenzele. Manje uSibangele bese wakhele umuzi wakini. Nenesi lakho futhi lenza yonke into la kwenzela yonke into. Usaqhubeka futhi usufuna ini-ke njengamanje? Usufuna ukuthi usufuna ubani-ke manje-ke? Mfethu mina yabona-ke hayi mfethu ngathi awungicabangeli. Ngicela ukubuza ngenze njani kahle kahle yini kumele ngiyenze-ke uzobona ukuthi-ke ngiyakuthanda because ngiyakuthanda baby ngiyakuthanda. Ngicela uyiyeke lento oyenzayo izokufakela ukugula. Yazi uyangihlukumeza. Hayi mfethu Sithando no. Iyazi ngiyayisa nje amasukhala. No lento ayikho bhede mfethu awuyinika isikhathi yabo. Ayikho kama leyo ndlela oyibuka ngayo wena. Ke ngikhohliswe labangani bakhe yabo. Ingazela mfethu yazi ngiyalala manje. No
Relax, relax, relax. Sengizoyeka. Ngiyekile. Oh. Lalela. Ngiyacela mfethu. Wena focus futhi kumina wena. Ukunaka laba bantu laseceleni. Ngingabona-ke into ey'ningi ahlangani nawo. Lokhu nje akuhlangani nawo. Asikho isidingo sokukhuluma. Kuyahlangana nje nawo le nto. Hhayi, kahle mfethu. Yazini, ulale kahle. Yazi-ke nami uma sengilala ifoni ngiyifaka ku-silence manje ngiyalala mina manje. Ngiyazela. Ungaqhubeka-ke uyigowishele uma ugowisha mina ngiyayilalela manje. Ngiyazela mina. Ngiyayizelela nje so. Kodwa-ke ngigcwele ngawe yazwani. Lalela phela. Ngikubona nini.